Sikhotha nodwa izinqe bafana bami ningasifaki singoma khanya kulo masimba lawo. Lento yokuthanda umuntu ngisho bheda nimthande ningamtsheli iqiniso ngoba naku nazi ukuthi niyamthanda. Amasimba lawo igama lalonto ukukhotha izinqe. Singoma khanya ke asikhothi izinqe thina. Lo ungizwe mchunu lo. Ungizwe mlando mchunu umacingwane inyanda yemkhonto. Walwela uZuma waze wangena ejele. Waqula amacala wathetha amacala wahlupheka. Kunamhlanje umacingwane akakahili kuleyo nto leyo kuleyo nto leyo eyamehlela elwela ubaba uZuma umsholozi. Kunamhlanje uZuma usakweleta abameli imali eyishisiwe 3 million. uZuma ababemmele lapha yana emacaleni ayibekwe wona elwela uZuma elwela umsholozi lo omongameli weMKP. Msholozi awunalo iqiniso Zuma, awunalo iqiniso Msholozi. Msholozi mawungalala namhlanje kumele ulale wazi ukuthi ushiya ungalenzile iqiniso emhlabeni. Angisho ukuthi uzolala futhi angisho ukuthi kumele ulale, sengiyasho nje ngoba ikusasa kalaziwe. Mhlambe kuyolala mina kuqala, mhlambe kuyolala wena kuqala. Kodwa ngifuna noma kuthiwa kuyolala mina kuqala, ngilale mina ngilukhulumile at least iqiniso. Baba uZuma, Jacob Zuma awunalo iqiniso, awukazi ulenze iqiniso kungizwe mchunu. Bonke labantu laba lezi ikhotha ngqoko lamakhotha ngqoko lawa owasondeza eduze kwakho awakaza kwenzele lutho wena. Awakaza ayidele impilo yawo ngenxa yakho. Wonke lamakhotha ngqoko lawo, bonke labantu obaphrayizayo abakaze bakwenzele lutho. Nangu umuntu obuye inkantolo ngenxa yakho. Nangu umuntu kunamhlanje waphucwa ngisho imoto ngenxa yakho Msholozi. Wangene inkingeni ngenxa yakho Msholozi. Waqula amacala wahlupheke gijima emagoli ehlenyuke jahwa amaphoyisa ngenxa yakho Zuma. Awukazi ulenze iqiniso Jacob Zuma kungizwe mchunu. Mawubuka ubungako beriski ungizwe mchunu angena kubo ngenxa yakho. Edela impilo yakhe, esacrifice impilo yakhe ngenxa yakho. Msholozi ungizwe mchunu kufanele ngabe ukuyiposition ephezulu kabi kwiMK. Noma ngathiwa akayazi politiki, noma ngathiwa akahlelekile. Bekumele wena baba uJacob Zuma ukugwinya konke lokho. Uhlale phezulu kwakho konke lokho. Leyo nto ngaba ayibathusa abantu base South Africa ukuthi isiphi isizathu esikwenzisa yona. Ngoba ungizwe mchunu wabukwa yizwe lonke ngenxa yakho. Ko America, ko China, ko Russia, ko England, ko Dubai, umhlaba wonke. Ungizwe mchunu kwakubukwa yena ehlupheka ngenxa yegama lakho Msholozi. Yini oyenzela uZuma Zuma? I mean njalo yini oyenzela umacingwane Zuma? Baba Msholozi yini oyenzela ungizwe? Uyazi ukuthi kufanele ngabe sikhomba noma imoto nje ekuthiwa umthengelile, at least ke into engasho lutho ke, into engasho lutho engasho engekho ezingeni lokuthi adele impilo yakhe, at least kube sikhomba noma nje imoto kuthiwa nayo imoto uJacob Zuma ayithengele ungizwe. Ukube mhlawumbe sikhomba noma indlu kuthiwa nayo indlu uJacob Zuma abonge ngayo ungizwe. Kube nje noma i-once off, kube nje noma i-once off, noma ungezomfaka ke ezikhundleni.
noma ungezomfaka ezikhundleni undendende umenzele nje into eyodwa unqamla juqu kodwa kugqame ukuthi umsholozi okwenzele lento ayikho into ungizwe emchunu namhlanje ayikhombayo ayenzelwe wena msholozi ngokudela impilo yakhe ngenxa yakho. Leyo nto yamenza ungizwe emchunu wabukeka njengesilima emhlabeni. Kunamhlanje ungizwe emchunu leyo nto kusahlala ubona amavidiyo la ebiza ungizwe emchunu ngesiphukuphuku ngenxa yegama lakho Zuma ayelibeka at that risk. Wabeka igama lakho ungizwe emchunu wabeka ilegacy yakhe phansi ngenxa yegama lakho Jacob Zuma ngenxa yegama lakho wabeka wazidela wazikhohla ungizwe emchunu ngenxa yakho Jacob Zuma. Namhlanje ungizwe emchunu ayikho into esikhombayo owambonga ngayo noma owake wamenzela yona. Jobe kweleta abameli nje kunamhlanje wena uyahola uhola imali ye-state unamabhizinisi all over unabaxhasi all over ayikho kodwa into okukhumbule ngayo umuntu owadela impilo yakhe ngenxa yakho ungaphandle nje ungizwe emchunu wadlala indima enkulu kabi ukuthi wena uphume ejele kodwa namhlanje ayikho into esikhombayo esithi wakwayenzela ungizwe emchunu. Awunalo iqiniso Jacob Zuma, iqiniso nje awunalo. Ingakho nenhlangano yakho iphelelwa amandla kanje. Vele inhlangano yomuntu ongenaqiniso ayiphumeleli ngoba ukunganaqiniso kwakho kuya ngokuya kuvele ebantwini ukuthi awunaqiniso. Nabe bekade willing ukuhamba nawe all the way kodwa bayajika endleleni make wa-expose wavela ukuthi awunaqiniso. Siyokulandela kanjani thina ekubeni nanga umuntu owadela impilo yakhe ngokulandela wena awukazi umenzelelo yini oyoyenzela thina? Yini oyoyenzela thina Jacob Zuma? Ake sithi nje siyakuvotela next year uwine. Uzosenzelani ngoba izimpawu zokuthi khona into ongasenzela yona kwakumele siyibone la kumacingwane. Umuntu owadela impilo yakhe wahlupheka ngenxa yakho. Mina niyoma ningibulale manithanda ngizofela iqiniso mina. Kade niyangidakelwa nina. Ungizwe emchunu deserve better than what he is now. He deserves better. Ungizwe emchunu wenza izinto eziningi kabi elwela thina la elwela isithunzi se-society. Umbone elwisana namandiye ejahana namandiye namaphoyisa laphana usuke engayili ukuyosineka. Ungizwe emchunu akanwaya amasende la eSouth Africa uyasebenza lo mfana lo kodwa umsholoza kanali iqiniso ne-MK yakhe kade. A warm welcome to Ulwazi Nezindaba. Controversial Max Makhanya umile ngenkulumo yakhe ukuthi Jacob Zuma akazange phela endeliqiniso lapha kungizwe emchunu. Siyathi ukuthi ngizwe emchunu was one of the many people lebeba ku forefront lapha kokuthi balwela Jacob Zuma basho bathi cha Ncamalala will never be arrested nje lento ayendi isense. Ebantfu labanyenti nje bavumelana nalenkulumo ya Max Makhanya ukuthi ongezwe emchunu is not just an ordinary citizen leladlala inzima empilweni ya Jacob Zuma kodwa nje he feels ukuthi he should be held with high regards. And then sebakhona phela nalabanye labasho ukuthi hayibo Musi Zuma wabakhona lesikhathi ahamba lamacala akhe yini lengebe sekumele ukuthi amendele yona cha impela wayisusa inkulumo Max Makhanya. You are very much welcome to share your views.